Nkulu ukukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona i-channel yakhe ehamba phambili inkeze lami igama umfeze kuntuthuko wakho malo bathi la sibona amagumede mawukuthi umusha la ekhaya sicela ngisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu isingene impi phakathi kwembongi uMP Mkhize Da Bee kanjalo futhi nentatheli elanga uMthobisi Sithole kuze ngemuva ukuthi uMthobisi Sithole abonakala ngathi ucheme nensizwa yayengazwani noma engaboni ngasolinye nensizwa eyimbongi lapha uMP Mkhize Da Bee okungukhuzani kulandela ukuthi kube khona idubedube ezike zavela lapha insizwa ebekade ithi ifuna imali yasebenza yangahola kuyena insizwa ukhuzani endlamlenze wakaMpongose lapha kwingoma ethi Solami ekwi-album inyoni yomthakathi bafethu insizwa kuyaphumela obala lapha ku live eke yawushaya ikhuluma naye insizwa uMthobisi Sithole imchazela ngokwenzeka ngaphambi kokuthi basebenze nendlamlenze kodwa ke kubonakala amanye ama-post ngenile lapha isigadla kuyona insizwa uMthobisi Sithole imgxeka ukuthi kubonakala ngathi ucheme nokhuzani insizwa yabhala lapha kumaskandi lavazi newsroom lapha yabhala ukuthi ngiphume kwimbewu The City soleze labekela umphakathi ngaleyo nto wasesha ukuthi uCharles Khuzayo ngake ngithi la ngamhlamba lizibeka izinto ezinjengalezo mhlazana kuphuma usibanibani sasilala sidle yena sivuka sidle yena lapha hayi ngoba lo dodi owuJobe Sithole uMthobisi Sithole esho yena lapha uMthobisi umfoka Sithole iyofezilanda njengomthakathi wathula ngathi ufile wasethi leli lulwane leli wathi bafana ngicabanga ukuhamba manje wasethi hayi MP Mkhize Da Bee bafethu yabhala kanjalo insizwa uthe masebuya uMthobisi Sithole ebona lezi zindaba naye waseshice kumbhalo wakhe kulona ikhasi abathandi bakaMaskandi lavasi asibhala ukuthi ngiqale ngabuza uCastide umfoka ngoba ukuthi bayamazini uMP Mkhize Da Bee kwanongoma wathi cha bona abazazela nje lapha ukwazi insele wasenkandla imbongi edumile nakho ke la sikhona mhlambe mawufuna iphepha lesizwe libhala ukuthi wena ubonakala uphuza ijuice kwimbewu wasithi wawenzeni kwimbewu angibhala into engathi 10 na uyogcina kuona amaphepha angathengisa duve ezitolo nekhehla lakho lela esho yena lapha umfoka Khuzayo kunguCharles Khuzayo okuyona intatheli enkulu yesolezo ngaza kwethu ingene kanjalo kuyimpi phakathi kulamaciko omabili okunguMthobisi umfoka Sithole kanjalo noMP Mkhize Da Bee mhlawumbe wena ngakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba sihlangane lapha kwi-comment section udluliso kwakho ukuphawula ngalolu daba ngaza kwethu bekulona udaba namhlanje ngicela nizisho ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.